Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela. Dlala iphayizulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu namhlanje ukuba sihlanganise ngendlela sihlanganise ngayo. Siyamdumisa. Mbonge nawe uNkulunkulu umdumise ukuthi umphefumulo usahlangene nenyama ngoba usinika ithuba lokuthi sizilungise, silungisele ukuya ekhaya ezulwini. Usasinika ithuba, akusikhona ukuthi ulibele, kodwa ngoba ufuna babe baningi abantu abasindiswayo. Mosusindisiweke, musuhlehlele emuva. Musuphile esonweni. Musukudla izono. Hlukana nobubi. Hlukana nokungcola. Ufukuziswa amadimoni. Amadimoni, they are so low. Below istandard somuntu sokuphila. Yikho besenzisa ukungcola namanyala. Uma usungayibuka nje izinto osudlule kuzo wazenza, ukungcola okwenzile, amanyala owenzile, ingoba ubugitshelwa amadimoni. Ubungaboni, namhlanje usindisiwe uyabona ukungcola ophuma khona. Musubuyela-ke kubo. Hlukana nabo. Khumbula uNkulunkulu ukubeka endaweni ephakemeyo. uNkulunkulu usibeke kwilevel yakhe. Wathi singonkulunkulu abancane. Ngoba uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Kodwa manje sizodlala uSathane uxoshiwe. Sodlala amadimoni into engenangqondo. Hayi khona musuvuma ukudlala amadimoni. Mdala ungaka. Unengqondo ephelele. Ukhonza abantu abangasekho. Khonza abantu abangaphatheki. Khonza abantu ongabazi, ongababoni. Wawubazi awusababoni. Ubakhonzelani manje? Ubakhonzelani ngempela? Uzusho ukuthi ukhonza iy'thutha. Hawu ukhonza isithutha uphila wenhlakaniphile. Hayi bafowethu ngeke. Isingeniso-ke leso. Bengingenisa nje-ke ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke singene enkonzweni yethu. Noma-ke mhlambe engakaguqi. Ngicela nginalesi sicelo. Ake kube yilona naloyo uhlola abantu abafakile enyangeni edlule noma kwezimbili noma kwey'ntathu vele anifaka abantu abaningi ukuba avakashele nje ubahlole ubone ukuthi basekhona nekhaya lezwi mhlawumbe uzobona ukuthi uzolibona iphutha lakho ukuthi ukungachazi kwakho ikhona okwenza abantu baphume. Ngiyacela nje wonke umuntu ofaka umuntu akeke athi ukubheka emuva abuka abantu abafakile ukuthi basekhona yini. Ubusubabuza ukuthi bakhishwe yini, ubabuze ukuthi bakhishwe yini. Usuzofunda-ke kulezi zinto ezibakhiphile ukuthi usuzofundisa ngazo ukuba obangenisa manje bangaphumi. Angazi noma uyangizwa yini. Babuze ukuthi bakhishwe yini. Ake ngilinganise ngithi nangumuntu uphumile wambuza uthe kunama-VN amaningi kakhulu laphayana. Hayi ngeke aqede amadatha ami ngoba vele abaningi lokho. Usuyazi-ke ukuthi uma ukhuluma nomuntu olandela uzomtshela ukuthi lalelani kunama-VN amaningi. Awaqeda amadatha wena a-download lawo ma-VN ezengena bese uyawayeka. Uyothi uma usulalela uzobe ungasavula amadatha ase-download-ekile. Number 2, ama-VN ngaphandle kokuthi uyithandile obufakazi. Uma usubulalelile ubufakazi, check-a ama-emoji ukuthi ayikho oyifake ngephutha bese uyabucisha ubufakazi. Kuze ingagcwali ifoni yakho. Iy'nkonzo ey'ndala zicishe uyeke leyo oyithandile olokhu ubuyela kuyona uyoyilalela. Angithi umnika ithiphu manje ukuthi ama-VN amaningi uzowameneja kanjani. Ngoba uzwe ngalo uphumile othe ukhishwa ama-VN amaningi. Ilokho engikushoyo. Khulumani nabantu abaphumile banitshela izathu. Bese leso sizathu sisebenzisa ukulungisa ozongena ukuze angaphumi. Funda emaphutheni akho. Omunye uzothi ngikhishwe ukuthi ngiyathanda mina ukufaka ama-emoji. Mayelana ama-emoji awafaka. Usuyabona iphutha lakho. Awuzange umtshele engakangeni ukuthi ama-emoji awasetshenziswa. Abese ethatha isinqumo athi hayi mina ngizongena. Ngake nganitshela ukuthi ukhona owasho kahle wathi yena ngeke ahlukane nama-emoji.
kodwa mabamfake. Uthe uma engitshela lo ayezomfaka, athi mina ngeke ngize ngimfake. Anushilo wathi angeke awayeka ama-emoji. So simfakelani ngoba useshilo wathi ngeke awayeke. Yabona izinto ezifana nalezo, ngiyacela ake nibuyele uzomangala ukuthi bangakanani abantu obakufakile sebephumile. Mhlambe bonke lo 6 owufakile uphume wonke kumanje. Mhlambe ufaka u10 uphume wonke lo 10. Awuhlola abantu abafakile baphi, basekhona yini, basaneme yini, mabekhona basaphatheke kahle yini. Uma bethi abaphathekile kahle yini engabaphethe kahle. Uma ke umuntu ukhomba ubaba uNsibande, mtshele kubaba uNsibande ukuthi yini onengayo khona engazukona xosha abantu bakho. Ngitshele ukuthi yini abathi ngiyenzile khona ngingezuyenza ngingazuxosha abantu bakho. Ake sibuyeleni kubantu esibafakile bafowethu esozinuka amakhwapha. Bayaphuma abantu bancane abangenayo. Njengamanje sinomgodi wabantu aba-over close to 150 abantu asebephumile asikwazi ukubabuyisela. So uma wonke umuntu la ekhaya ezwe engaletha umuntu into ewukubala njani more than 10,000 kusho ukuthi ningaletha u10,000 odwa uma nje ulona loyo la ezoletha umuntu. Siyazi ke khona abangasalaleli inkonzo, khona abangasekho bekhona, ngibabona nanokuthi babhukhile abafoni. Ngiyafuna ukuxoxa indaba emnandi. Kusukela ngiqale umuntu wokuqala namhlanje kuze kube manje akekho ngenile, akekho ngifonelile. Kusho ukuthi bakhohliwe balibele. Kufanele sebelinda u2 years. Kube kungafanele ngoba usuku lwakho lokuvuma izono ufanele abe liyakuhlupha uligadile. Izolo ngixoxela isimanga izolo. Bonke bebekufanele bangifonela izolo Monday. Akhona oyedwa ofonile. Hayi mina ngazi uma nangizwa uthi ngiqinisekise lokho. Ngine-diary yami la izongikhumbuza mhlawumbe sengiyona nje nami sengenza ihabi. Sengenza ihabi ithi ngibheke. Kufona oyedwa ka12:30. Bonke abanye abafonanga izolo. Bonke abanye abafonanga. Kufona oyedwa ka12:30. Bonke labo ekufanele bafona izolo babhukha nini? 20 April 2023. So it's more than 2 years belindile. Kodwa lokho akushintshi ukuthi babe bhukhile kufuneka bavume izono zabo. So ke yikho ngithi ake nibuyele emuva nihlole laba bantu benu. Khona usezothi hawu kanti khona abake bangafoni akangitsheli ngani baba uNsibande. Ngisuke ngingazi ukuthi umuntu akazufona. Akekho ngitshela ukuthi akazufona. Ngibona ngoba engasafoni. Ngiyisebenzeleke mina nomsebenzi omningi. Nanka ama-message ka WhatsApp kuney'nkonzo ngiyaphuma kufanele ngizilungiselele. Funa ngithandaze ngithola ithuba. Uma ungafonile nje mina ngithola ithuba lokuhlala noNkulunkulu. Nkosi ngiyahamba ngiye eGlenco. Ufuna ngifike ngithini eGlenco? Nkosi emva kweGlenco inkonzo zobaba. Ufuna ngithini enkonzweni? Yabona nje lelo thuba ngilisebenzisa kabi ungacabangi ukuthi ufuna ngifonele wena ngikutshele makukhona ungafoni. No, angikwazi ukwenza lokho. Futhi angikwazi ukuthi umuntu akazi ufone kuze mhlambe kuphele 20 minutes, 15 to 20 minutes. Hayi cha, angeke asafona lo seside lesikhathi. So ke isimo engibhekene naso esibukeka sisimbi kodwa sihle ngakimi ngoba siyangisebenzela. Ngiyakhava ngiphusha ngiphusha uWhatsApp, ngihlale noNkulunkulu anginike inkonzo. So ngempela uNkulunkulu ngeke ngize ngithi futhi uyangicabangela ngoba kwesinye isikhathi sengiyakuthola nobuthongo ngithi ukulalala isikhashanyana ngoba umsebenzi ngiwuphushile abantu bengafonanga. Kodwa ngeke nje mina ngikhumbuze ngeke ngikwenze lokho. Ngiyabonga ke asingene enkonzweni. Siyandile lento kanti bengifuna ukukhuluma into encane nje engenkulu yokuthi awuhlole abantu bafakile. Ubonke basekhona nekhalezo. Uma bengasekho babuze ukuthi yini ebaxoshile. Mawusuzwile into ebaxoshile isebenzise ukuthi laba abanye obalethayo bangaxoshwa yiyona. Masiguqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga siyasithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke esikufundayo nesikufundiswayo. Sisize sikubambe sikwenze
Nanti-ke izwi lakho manje selizowa. Ngiyacela ukhulume ngalo ngomoya wakho oyingcwele. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Hayike asiqhubekeni nenkonzo. Asiqhubekeni nenkonzo. Besifunda nje-ke nalapho silalela izinto ezikhulunywayo, uNkulunkulu wethu akasisize. Umgogodla-ke izwi lomgogodla uMathewu chapter 5 verse 9 uthi babusisiwe abalamulayo ngokuba bakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bese siya-ke kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha ngimfumananga. Kungani uNkulunkulu efuna sime esikhaleni na? Kungoba sekuyizikhathi zokugcina. Sidinga ukuhloma, sidinga ukuma noma sekunzima kodwa sime. Sibhizi-ke sikhuluma ngencwadi kaPetro wesibili chapter 2 kusukela kuverse 1 to 22. Izolo-ke sigcine kuverse 20. Ngifisa-ke ukuthi ngiphinde uverse 20 ngokuba uma bebuye bahilelwe bahlulwe yikho sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi iNkosi nomsindisi uJesu Kristu ukugcina kwabo kubi kunokuqala. Yazi ukuthi kungcono ukungasindiswa kunokusindiswa bese uyawa. Ukuthi-ke ngesathi usindiswa usuke ungazi noma uzowayini. Yikho-ke izwi leNkosi kwabaseFesi lithi loyo uthi uma kaqaphela ukuba ngawi. Asithi sesizabalazile ngosuku lokugcina bese siyama. Kukhulekele ukungahlehleli emuva. Kukhulekele ukungawi ekukholweni ngoba ukugcina kwakho kuyoba kubi kunakuqala. Enye yezinto esemqoko kufanele sinakisise. Izwi leNkosi licacisile lapho uJesu ekhuluma ngomoya omubi mawuphuma kumuntu. Uthi uyaphuma uhamba iy'ndawo ezomileyo namahlane ufunda ukuphumula ungayitholi. Kusho ukuthi ngizobuyela lapho ngiphume khona ufike indlu ihlotshisiwe kodwa ayinalutho. Isuke injani indlu uma ingenalutho? Usuke umuntu engenayo umoya ongcwele. Engenayo umoya ongcwele. Kusho ukuthi ayikho i-owner yalendlu. Ihlotshisiwe nje yaklinwa yasiyashiyo. Wena wabona umuntu ahamba ayothenga umuzi. Qeda ukuwuthenga awukline, awutone, awulungise, awushintsha wenze yonke into afisa ukuyenza bese engahlali kuwo. Kuzokwenzakalani? Kufika abantu bezothatha amawindi, bathathe ivalo, bathathe lokhu, abathathe lokhu. Uyabuya ngelanga ufika indlu iphelile ayisekho. Ngani? Ngoba akahlalanga kuyo. So asimenze umoya ongcwele ahlale kuthina. Uxoshwa ukungalaleli, sengayikhuluma leyo nto. Ukungalaleli kuyamxosha umoya ongcwele. Khona manje uNkulunkulu uyakhuluma ngomoya wakho oyingcwele. Ufuna umuntu ozoma esikhaleni, awufuni wena ukulalela. Awufuni ukulalela. Enze njani uNkulunkulu ngawe? uNkulunkulu ukuplanela umsebenzi wakhe. Uyawazi yena, mina ngiwazi, kodwa uyawazi yena. Mhlawumbe ufuna ube yi-intercessor, inxusa, ukhulekele ibandla, ukhulekele abantu kuNkulunkulu. Phinde unxusele uNkulunkulu kubantu. Awuwenzi lo msebenzi. Mhlawumbe umdumisi. Mhlawumbe umalusi. Noma ngabe ikuphike okunye. Mhlawumbe uyi-Minister of Finance. Yazi Minister of Finance umphathi wezimali. Umsebenzi kaNkulunkulu ngeke unyakaze ingaphumeli imali kaSibanibani. Uyigodlile manje, akasanikeli usethule nayo. Uzofika uthini? Ngoba mhlawumbe uNkulunkulu ukunike wakubusisa nje, ubekubusisela loya msebenzi wakhe ongakini. Angikhulumi nangekhalezi, angikhulumi ngentabeni. Kuhle siyobonga uNkulunkulu ekukhomba la. Kodwa mina ngikhuluma ngawe ulapha kude. Ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu ukubekile wakunika ingcebo ukuze usize leli khaya ley'ntandane, this orphanage. Mhlawumbe uNkulunkulu ukubekile ukuze usize leli khaya labadala elilapha eduze kwakho. Liyahlupheka, balala bengenakudla.
Yayibona lonto. So uNkulunkulu ukudobile wakubeka ukuthi wenze umsebenzi wakhe. Akashongo ukuthi uzowenza entabeni kuphela. Akashongo ukuthi uzowenza eKhalezi kuphela. Ungawenza noma yikuphi la ekuthuma khona. Mayekuthuma eKhalezi siyabonga. Mayekuthuma entabeni siyanconcoza siyabonga. Kodwa iqiniso lithi uthunyiwe wena. Uyi-Minister of Finance somewhere. Kodwa ugodlile. Uzokuphuca nalokho nakho. Ngoba ukusebenzisa. So sibekwe ekhundleni ngendlela eziningi ezihlukeneyo ukuze umzimba kaNkuluNkulu uphelele. Ukuze indlu kaNkuluNkulu ipheleliselwe abantwana bakhe babe ngcwele nawe uyadingeka lapho. Wenzani? Awumile ngane esikhaleni. Ngoba kufanele uma esikhaleni, ukungabikho esikhaleni kwakho kuyawuphazamisa umsebenzi kaNkuluNkulu. Ukungayenzi into uNkulunkulu akuthume yona kuyawuphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu. So uzowuphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu kuze kube nini? Akekho ngama phambi kaNkulunkulu. Akekho ngama endleleni kaNkulunkulu. Mayebona ukuthi umile uzokugudluza aqhubeke nabaqhubekayo. Mayebona ukuthi uvimbile uzokugudluza aqhubeke nabaqhubekayo. Usukuma ke endleleni kaNkulunkulu. Vuma kusebenzise. Vuma kuphathe ngezakhe izandla. Vuma ube yibumba esandleni sakhe. Vuma ukwenza lento ayifunayo. Uyakuthanda uNkulunkulu. Uyakufuna uNkulunkulu. Wenzani ngokufuna uNkulunkulu? Wenzani ngokuthandwa uye? Kwangathi uNkulunkulu angasisiza abazalwane. Sihlale kuye singasuki. Ngoba umoya wombuso uzosivukela. Kodwa noma usukuvukela hlala kuye ungasuki. Uyakuthanda uNkulunkulu. Yangibona ngisayanga ezweni. Yebo ngiyile kulelo mgogodla naleliya. Kodwa angisayile la bengifuna ukuya khona kuPetro. Akuluthoke. Wena kufanele uthembeke. Kufanele ume esikhaleni. Kufanele uyenze into uNkulunkulu afuna uyenze. Lithi izwi lenkosi masimthande ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke, nangamandla ethu onke kuMakhe. Mthande nangamandla akho. Amandla akho enyama wachithela endlini kaNkulunkulu, wachithela emsebenzini kaNkulunkulu. Inhliziyo yakho ayibe kukho okaNkulunkulu. Ingqondo yakho, imicabango yakho ihlale kokaNkulunkulu. Ungabalisi ngeinsizwa. Thatha izinsizwa zakho uziphonse kuJesu. Thatha ukuhlupheka kwakho ukuphonse kuye. Ngane zakho ziyakuhlupha, yebo, tshela yena. Konke okwenzakala ungekuhle tshela yena. Wena bese ufuna ubuso bakhe. Konke kuzonezelwa kuwena. Sikhulumile kakhulu ngesonto. Asiyeke ukufuna izinto. Asiyeke ukufuna ama-solutions asiyeke ukuya sesinama-solutions kuNkulunkulu. Ngoba siyamvimba ukusebenza kwakhe. Uzothi noma esekulethela i-solution ungaboni ukuthi uyena ngoba khona lelindelwe wena eyimali. Ufuna imali nje wena. Ufuna imali wena. Mengakunikanga imali akakuphendulile. Kanti ukuphendulile wena ufuna imali. Awu bakithi. Awukuthi yinansi imali impande yakho konke okubi bo. Hey. Asihlaleni enkosini uJesu. Singasuki sihlalise kaMaria. Wathi uJesu, Maria ukhethe kahle. Ukhethe kahle isabelo angayokwaphutshwa sona. Isipho nesabelo esikhethayo. Ukhetha ukuba rich emhlabeni. Hlupheke kwelizayo. Ukhetha ukuba ungoqo uncishane. Hlupheke kwelizayo. Ukhetha ungawusupport umsebenzi kaNkulunkulu, hlupheke kwelizayo. Ukhetha ukuthiya uma endleleni yomsebenzi kaNkulunkulu, hlupheke kwelizayo. Ukhetha ukuhlukumeza abantwana bakaNkulunkulu ukuze uhlupheke kwelizayo. Ukhetha ukungalaleli, kukhulunywa, wenza izinto ngenkani yakho ngoba ufuna ukuhlupheka kwelizayo.
Ziningi izinto esizenzayo kanti sifake i-application yosizi. Lithi izwi likaNkulunkulu, ukuhlupheka kwethu kwesikhathi samanje ngeke kulinganiswe nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Ngoba kunenkazimulo bafowethu ezokwambulwa kuthina. Ngeke kulinganiswe nayo. Kodwa ngeke yambulwe lenkazimulo uma sifuna izinto eziphathekayo. Uma sifuna izinto ezibonwa ngamehlo. Ngoba ukubonwa ngamehlo kuyadlula ngokwesikhashana. Kodwa lokho esingakuboniyo kungunaphakade. Wena uthandani? Izinto ezibonwayo? Ufuna ukugqoka amasudu amahle. Ufuna ukugqoka icathulo ezinhle. Ufuna uhamba ngemoto enhle. Ufuna ubonakala ukuthi phela wena, enganuwe phela wena. Ungena kamuva enkonzweni ikhala isicathulo. Ufuna bakubone ukuthi uswenkile namhlanje. Uzosho esihogweni naleyo ngqondo. Nikela konke enkosini uJesu. Asifuni ubuso bakhe. Asifuni umbuso wakhe. Konke lokhu kuzonezelwa kuthina. Engane uyazi yena ukuthi siyakudinga. Wazi kahle ukuthi wena udingani. Kunezinto akunikeza zona ungakayiceli. Ngoba ebona ukuthi uyayidinga wabona hawu kwalento bengakayithandazeli nje senginayo. Ngoba uprova khona ukuthi wenze njani uyasazi ukuthi isidingani. Manje pho kwenziwa yini wena? Uhluleke ukucela kahle kuNkulunkulu. Ucele ama-solutions. Ucele izinto obona ukuthi zizokuxazululela inkinga kanti mhlawumbe ngeke zikuxazululele. Uhlulwa yini ukuthi Nkosi nansi inkinga yami. Ngiyacela ungixazululele yona ngendlela wena ofisa ngayo. Uhlulwa yini kusho lokho? Ngeke kukusize mntaka baba ukuthatha indawo kaNkulunkulu, kaJesu Kristu inkosi yethu, kaMoya oNgcwele. Badedele benze umsebenzi wabo. Moya oNgcwele ungumsizi wethu. Moya oNgcwele noma yikuphi la sifika khona sithi ngqi uyaqhamuka sisize ngoba ungumsizi. He is the comforter. He is the helper. Mosulimele uyakududuza uMoya oNgcwele. Uyakusiza akududuze. Ahole. Akufundise. Akukhumbuze. Akunike ukuphila. Yemaningi ama-ofisi kaMoya oNgcwele bafowethu. Awu-12 uma ngisakhumbula kahle. Onke lama ofisi kaMoya oNgcwele wanikeziwe operator ngawo kumuntu nomuntu. Ngoba phela lo mzimba uyithempeli kaMoya oNgcwele. That is where he operates from. Kodwa yena musuke umvimba ukuthi asebenze. Yenze intando yakhe, vuma njengo-Isaya. Wavuma u-Isaya emva kwesevuma izono zakhe. Kwafika elinye lamaserafi lithathe ilahle elivutha ngodla we-altar lafela libeka phi emlonyeni wakhe lathi uthethelelwe izono zakho. Lokhu kususile ukona kwabo. Uthi ngase ngizizwe ewumadoda kuvesi 8. Ngezwe izwi lithi siyothuma ubani yokusiyela na? Ngihlale ngisho ngithi nginenkinga yokuthi leli zwi lalivele likhulume ngalizwe ngoba enezono noma lakhuluma ngoba esethethelelwe izono. But whatever way iqiniso lithi wavuma wathi thuma mina Nkosi. Ubunge uthandaze lo mkhuleko. Uthi thuma mina Nkosi. Hambe wenze umsebenzi kaNkulunkulu. Lijabule izulu, lime izulu, lishayele izandla izulu. Kuthunywe ingelosi enamandla izokubiyela ikuvikele uzongena ekhaya ezulwini. Ngiyanithanda bazalwane. Ngiyanithanda. Ngiyacela ke ukuthi ningilethele abantu. Lethana abantu ekhaya lezwe. Lethana abantu ngiyacela. Hayi ake ningiletheleni abantu bafowethu ngeke. Hawu, yazi ukuthi next year sothi sifika kwi-anniversary yethu sizoze ngikhuluma izinto ebengafuni ukuyikhuluma. Niyakhumbula ukuthi besifuna ukufika ku-10,000 kule anniversary yalonyaka sahluleka. Bengithi nginiplanele ngithi ngizonenzela i-anniversary yonyaka ozayo yakhe u-10,000. Kodwa ngibona sengathi sofika sesiphumile ku-10,000 ngoba khona abantu abangenandaba nje nokuletha abantu. Khona umuntu nongakaze alethe noyedwa umuntu. Khona abantu abagcine last year ukuletha abantu. Othi uma eletha noma hawu ngithusa bani akazalethe umuntu okagcina last year. Ngiyanibuka. Khona bangakaze baletha abantu since last year. Khona bangakaze ke nje babaletha abantu.
selokhu bangena ekhaya lezwi ngo-2020 akakaze alethe noyedwa umuntu. Ngisho wena khona abangene ngo-2021 abakaze balethe noyedwa umuntu, khona abangene ngo-2022 kunjalo nje. Ngiyamangala ukuthi ngempela abantu bafuna ukuya ezulwini noma angazi bafowethu, hhayi angazi, ngicela ukungasho lutho. Sesifikile emaphethelweni enkonzo. Ngiyacela nje siguqe, sithandaze, simcele uNkulunkulu wethu abe kanye nathi, asisize, asibiyele, asigcine ngoba usathane uyahamba njengebhubesi eselibhodlayo ufuna azomgwinya. Lithi izwi lenkosi asimelaneni naye siqinile ekukholweni, sinokwazi ukuthi zona lezi nhlupheko ziyabehlela nabanye abazalwane bethu esikanye nabo kuleli zwe. UJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, siyakubonga Nkosi ngale nkonzo, siyabonga. Basize abantwana bakho. Bapha amandla Nkosi okukukhonza. Bapha amandla Nkosi okuhlala kuwe. Bapha amandla Nkosi okuletha abantu abangezuphuma. Bapha amandla Nkulunkulu wami nobuthule bokwazi ukukhuluma nabantu okufanele bangene bangaphumi. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami, siyacela ubiyele ikhaya lezwi. Biyele Nkosi laba abantu abakhona bengaphunguki. Bayaphunguka manje, siyababuka bayaphuma. Abakhona bayimisele ngokungenisa abantu. Ngiyacela-ke Nkosi ubathinte. Uma kuwukuthi abakhona awubadalele ukuletha abantu. Letha abantu Nkosi abazoletha abantu. Siyababona abantu abaningi babekwa abantu base beyaphuma. Ukuthi wena ubuvele udale ukuthi ubani akaletha abantu ahambe ngoba yena akalidalela izulu. Ngasilethela labo bantu Nkosi abazoletha abantu noma bahambe-ke emva kwalokho, kodwa sicela abantu abazohlala ekhaya lezwi. Siyacela-ke Nkulunkulu wethu, biyela lo mndeni nalo mndeni. Biyela yilo naloyo usekhaya lezwi manje. Biyele kube yilo naloyo sentabeni abe phansi kwe-umbrella Nkosi osibekele yona. Bagcine ubalondoloze ungalahlekelwa nawoyedwa. Kuba Nkosi silalelane sikwenze lokho sibekele khona imithetho yaleli khaya, ngoba ngaphandle komthetho waleli khaya lizoba ikhaya elinqovekile eliney'nkinga. Okwamanje lihamba kahle, liza kahle ngoba usiphathele Moya Ngcwele. Siyabonga, qhubeka kusiphathele. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Busisake kube lona loyo olalelile, busisa amakhaya ahlukeneyo alalele. Konke lokhu sikunikele esandleni sakho. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu wangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise. Masingabonani kuleli, sibonane kwelizayo. UJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande, uyavalelisa.